Asikubingelele phela sibamukelekile kwi-channel yithi namhlanje siqala nje ingosi yethu yokuqala la ethi khona senzaSam'Thing la sivakashela khona abantu abakholwa ukuthi kunento abayenzayo noma benza something engenza ukuthi noma efanele ukuthi vele emphakathini efanele ukuthi yazwe abanye abantu ikakhulukazi abantu abenza amabhizinisi amancane noma basenza ikhono noma italent ezintweni ezithize ukuze bakwazi ukuphila noma bakwazi ukusurvive. So namhlanje sisebetha sivakashelene inkosana esencane kakhulu nayo eqeda isikole kodwa ke yabona ukuthi ngenxa yokuthi amathuba omsebenzi awekho nanokuthi sengakayi ezikolweni yathi no akube khona ekwenzayo ayenze something. So namhlanje nasila esibetha uzocheck ukuthi yini ngempela ayenzayo. Wena yamanje thokozela isiqoqo sokuqala mina igama uXolani Enoch angikubelele bhuti. Ukhuluma lakhe angibingelele nami kakhulu ngoba lishaba lo uhlala khona la sibethe okhulele khona impela. No awusitshele namuhla siyazi ukuthi wenza something abantu bamagange bafuna ukwazi ukuthi kahle hle wenza ini wena nje njengoba uphila. Kakhulukazi into engisayenza kwamanje ngisabhaka ngibhaka amakhekhe ama-birthday cakes amakhekhe then bese kuba ngama-muffin. Enye into engiyenza kuba abo-pie khona inhlobonhlobo kwezabo-pie engizenzayo even nalawo makhekhe ayahluka ngey'nhlobo zawo. So uqale nini usibona ukuthi sesemncane kakhulu uqale nini ukwenza konke lokho okwenzayo? Into ngingaqala kodwa kulo nyaka ngisafunda isikolo it was 2019 yes lo nyaka ophelile. So ngiyaqala by March ngaqala ngoMarch ngaphusha ama-muffin odwa ayibonto enjalo ngaphusha then ngaphazamiseka kancane into zomhlaba kwevelayo ngahamba kancane ekumeni kwami kwabese kwaba nomuntu ovukayo yabo lo muntu engisebenza naye manje yabo wavuka nale phupho leli wasebenza until manje wangiphinde ngibuyele manje ngo-August senginenyanga 4 weeks ngiqalile selesi4 nje lezophela manje. So wenza into eyiningi kakhulu eyithinta uflower ubheka la ukuthi yini inspire everyday ukuthi wena uvuke ubhekane noflower abanye abantu bahlele emakhaya benze lutho wena kunento ethi nje njalo senivuka usenza ngoflower. Into engibukile ngamabhizinisi amaningi aselokishini oflower abantu abaningi benza into efanayo kakhulukazi nazithinta uflower yabo most abantu they do the same products they sell the same products yabo yonke into yabo esikhathini esiningi iyafana. Into engithi mina ingigqugquzela kakhulu ngibona opportunity ukuthi mina angivele nento entsha yabo ngivele nento engajwayelekile khona lokishini especially la kulo pie because upie is all into uyithola every time nasedolobheni yabo akusinto uyithola even kula lokishini yabo kusikancane ukuthi ungayithola ula lokishini wento enjalo that's why ke vele into lena nginalento ukuthi ngiyenze vele ifike ngami into enjalo into entsha. So ama-challenges obhekana nawo noma okwabhekana nawo or obhekana nawo even now nje ukusenza ngoflower imaphi? Into enkulu ama-challenges engibhekana nawo ngasho ukuthi kunokwenzeka kube nama-mistakes yabo asha ama-pie or kusha ama-muffin or kusha ikhekhe yabo ama-challenges amakhulu engibhekane nawo kuba yilawo or kwesinye isikhathi ngingabe available noba phela ngisasebenza ngedwa yonto enjalo uthola ukuthi idemand seyikhuphukile kodwa isilo supply incane yonto enjalo noba la khuphuka idemand kumele kukhuphuke nesupply yonto enjalo manje ngishaye lokho kakhulu ukuthi esikhathini esiningi gcine ngafinyeleli kwamanye ama-customer ami yonto enjalo kodwa kancane nje yayiloko nalokho kodwa i-challenge enkulu engibhekana nayo mina ngasho ukuthi usekhaya yabo noba ekhaya la kwenza khona yonke into yabo yilabantu engiphila nabo engivuka nabo noba ekhaya nawenza ibhizinisi especially ekhaya umuntu ola lokishini yabo umuntu omusha special ekhaya into ezenzayo kakhulu ukuthi kusana kwenzeka ungayitholi leyo support leyo oyidingayo ngale nto efuna ngayo yabo noba singabantu asifani especially abazali bethu indlela abakhule ngayo indlela ababona ikusasa lethu ifanele ngabe liba yiyo akusindlela thina singabantu abasha esibona ngayo yebo njalo iyahluka kakhulu lento le yenza ukuthi ilimaze na future yakho wena umuntu omusha yabo ugcine sowenza into ongayithandi for impilo yakho yona yabo ugcine isola ngalento le noba ecaleni kwami kakhulu business ngicale ngisebenzisa into zalakhaya yabo especially kathi ngenza pie yabo flower ngola khaya wepie ngisenze wona even
nama-products akhona kulo phayi kade umusebenzisa. So yeah, into zasekhaya. So ngayisebenzisa phela. Yabo ngimenzele la khaya, ngenzela umakhelwane just ukuthi ngiteste until kufike kule lokhuzana kule level engifuna kufike kuyo. Ayibona enjalo. So kwaphela almost iviki lo ngenza nje vele same things. Aphela izinto zasekhaya kumele siqale kungenzo kwami. Yeah. Nakuphela lezi zinto zalakhaya especially noba khona nelokhuzana ne-mint pepper. Yabona kuphela inyama yalakhaya kwadinga ukuthi manje ibuye ibhadalwe yimi. Ayibona enjalo le mina ngisacala. Ayibona enjalo kwaba nje inkinga wona for isikhathi. Then ngakhona ukuthi egcineni khambeni isikhathi ngahlanganisa leyo mali leyo abuye ngaphesha. Yabo nobe ekhaya kakhulu into nayifana le ethinta ukudla. Yabona mina ngiphila nabo bhuti la khaya especially abadala kunami. Yabo mina ngokugcina. So banongidlula nje ngiphekile la izinto ngalezi. Andlule nephayi, andlule yabo inkinga nje lezi evula ngathi esivula la ibusiness ine long term. Wena na usabuka la ngeke ubone ngathi inkinga. Kodwa la usibala lezinto ukuthi emoshakalile emva kwesikhathi eside. Uzibona zakha imali enkulu engabe unisebenzisene entweni serious. Yeah. So i-career yakho njengamanje uyibona ingathi iyaqhakaza kulomkhakha lo noma usabothi usazoshiya kulomkhakha ungene kuwe conventional. Lapho ke ngifuna ukuthi kahle njengamanje i-purpose yami yabo i-vision yami kahle ukuthi ngishintshe indlela yabo abantu angathi abantu abajwayele ngayo ukudla lokushini. Uyabona njani ngoba ukudla okuhlukile ukuthola emadolobheni lawa amakhulu njengaboJozi yabo boDurban la ama-fast food akhona ashintshile awafani nawala emalokishini amancane ama-townships. Manje isikhathi ukuthi manje mina ngizama ukuthi ngishintshe yabo leyo ndlela abantu abathenga ngayo ukudla abadla ngayo ukudla ngoba kahle i-purpose yami ukuthi ngivule i-coffee shop yabo available yabo from ekuseni until kuze kube sekusuku yabo ekhona ilala ekhaya la ngibona khona i-opportunity ye-busy yabantu. Yabo into enjalo ukuthi ngizama ukuyithuthukisa lento lena efike ezingeni ukuthi igcina sengena almost wonke amalokishi amancane akhona eMpumalanga yabo eSouth Africa. Yabo into enjalo yabo until ngize ngifike kulelo phupho leli elikhulu kodwa lona alithintike uflawa kahle. Yabo indlela nje yokucala engiyibona ukuthi i-right for me. Yeah. So kunabanye abantu abangafisi unabo babhaka amaphaya ezinini bangavela abantu ngaphambi kwanondo asifundise. Are you willing ukuthi mhlawumbe ushare iskill onaso nabanye abantu abasha elokushina ukuze noma uma ngathi kunomuntu ofuna ukuthi no let's partner nawe, are you willing to partner with anyone oza ngaphambili ofuna partnership and then increase idea? Yeah, inkinga ilapho ke wena mfo akusini noba ngubani yabo onikiwe lento ukuthi angavela ayisebenzisa. Mayibona njalo. Nobe yahlupha lento le ukuthi usaqala ibusiness uyaqala ibusiness kodwa bese egcineni ufaka abantu abarong. Mayibona njalo. Umuntu uyambuka especially umuntu oba right for lento le umuntu ombukile. Wathi nasumbukile lento leyo wambuka ukuthi okay lesikhathi esingaka asebenzile. Yabo angangisiza kangakanani mina lento yami esaqala. Yabo akusini noba ngubani ongavela vele nje ngamazi ukuthi i-background yakhe i-purpose yakhe nokuthi indlela impilo ibona kanjani yena. Yabo into nje noba ihlupha lapho kulo lento lokuthi abantu abaningi nabaqala ibusiness noma abangenela ibusiness yabo babaningi ngathi khona umuntu oqala ibusiness just for ukuthi abe nemali care especially abantu esikole nabaqala ibusiness ukuthi abe nemali e-airtime. Yabo into nje abaqala ibusiness noba ubona ushayekile manje. Mayibona nje akacabangi lento ukuthi ngamsiza mhlambe emva kwesikhathi akacabangi into enkulu ngathi it doesn't think big. Yabo into enjalo bayifika bashaye lapho abantu abaningi ukuthi bafuna ukungenela entweni kodwa bana ngathi banocozi olesikhathi esincane. Yabo into manje kulabantu vela abakanjalo kumele kube umuntu echaza kahle ukuthi yena kanjani. Yabo into enjalo. So in terms of the skill transfer, are you willing to transfer skills sakho nabanye abantu abasha? Kona lokho ngingwane ngabuyenza nomuntu omusha ukuthi azi ukuze or uzosaba competition. Ngoba phela inkinga ifike lapho ukuthi nami ngisazama ukuthi ngikhona ukuthi lento lena noba le product yami seyakafika ngalezinga le ngifuna ukuthi ifike kulo. Yabo akusiyi ukuthi ngingajaha yabo not in this moment. Yabo ngayibeka kanjani. Yeah, abantu ngicabanga bazokuthakasela ukubavakashele usebenzela khona phela bezothenga
njalo njalo. Nabanye mhlawumbe bangafisa ukuthi bakusupport ukuthi ba-order, bafaka ama-order, maybe babeke around but bafisa ukufaka ama-order just to support you ngoba nabo bakhona abantu abanama-shop but they would love to add lona yakho isitoko sakho mhlawumbe lona. Iy'nombolo zakho utholakala kuzona nangendawo osebenzela kuyo. Okay, yeah, address yami it's Plative 2536 is the number leso. Then phone ngitholakala kuyo it's 078 302 2121. Oh Yeah, akunankinga. Ungaphinde uyiphinde. 079 or 078 302 2929. Inombolo engitholakala kuyo leyo. No Facebook ngiyatholakala uLucky Gumede. Ngitholakala ku social media khona. No WhatsApp ngkhona ngisebenzisa leyo number leyo. Yeah, cishe nje. Yeah, no